Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphathwe ikhanda. Ucasule umlungu ongumethuli wezinhlelo zaseGermany uDSD ngesikhathi emqabula ngenkani. Lo mlungu owaziwa ngoKaren Kedem uthi lesigameko senzeke ngesikhathi ekwimzansi Maskandi Experience eKagiso eGoli ngomgqibelo owedlule. uKaren obuye aziwe ngojayivakazi uthi ubehamba nojayivazi mnike ngesikhathi eya kulomcimbi. Uthi uthe efika lapho kupakwa khona izimoto kube sekuqhamuka imoto ebihamba uDSD yabe isima eduze kwakhe. Kule moto kube sekuphuma uDSD waxhumela ngaphandle wamemeza wathi Karen weza kuyena wafike wamqabula. uKaren uthi uzamile ukuvimba uDSD ngenxa yokusabela yesifo icorona kodwa uthi yonke into yenzeke ngokusheshsha. Uthi uDSD usondele kuyena wamgaxa maqede wase eyamqabula. Uthi ngaleso sikhathi bekunomuntu obeshutha. Ngesikhathi yebuzwa uDSD ngalezi insolo ukuvumile ukuthi umqabulile uKaren. Uthi usuke weqiwa injabulo ngesikhathi embona. Uthi ujwayele ukuzwa ngaye uKaren ukuthi umlungu othanda ukusebenzisana noMaskandi okuyinto engajwayelekile. uDSD ube sethatha lesi sithombe wasifaka kuFacebook lapho abhale khona ukuthi usikhaba senja asijikijelwa ukuba siyajikijelwa ngabe sesibaqedile abafazi babelungu eCarlton Center. uKaren uthe ngeke amthathele izinyathelo uDSD ngoba ubonile ukuthi ubephuzile futhi ubengaqondile okubi ngaso lesi senzo. Wembukeli ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje siphinde sikuthembise ukuthi sizolokundisa niphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela unotification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.